Welcome to Isizulu tutoring. Kusase uyuPeter Foslorus. Ngiyathanda ukubonga kakhulu kwabasubscribile. Ningakhohlwa ukusubscribe if awaka-subscribe. Turn on the notification bell so that whenever mangipost video uzoba notified. Kwabakhomentayo futhi kuma video ngiyabonga nabawalikeayo kakhulu ke nalabo abawasherayo ukuze wonke umuntu ezosizakala. Ama-services nawo ke sinamuva sise-Foslorus mawufuna uku-attend ama-contacts classes siyatholakala e-Foslorus. Mawukuthi awukwazi ukufika e-Foslorus siyatholakala kuma-online classes kwi-Zoom. Siyayivakashela futhi nezikole mhlambe mawukuthi uyafisa ukuthi sizivakashe esikoleni sakho noma uyafisa ukujoina ama-online classes noma uyafisa ukuzosibona e-Foslorus ungangithinta ku-WhatsApp kule number esescreenini. Sekuno TikTok ke nami njengani. Ngicela ukuthi ningene ku TikTok bese niyangifollowa Isizulu tutoring na ku TikTok. Ayikho kodwa into engiyipostile etheni. Ukungifollowa nje njengoba singabangani. Sizokwenza ama-trig triangles grade 11 and grade 12. Remember, kwi-video ye-Euclid and Geometry ngikhulumile ngama-types of triangles nama-properties wawo lawo ma-triangles. Ngakhuluma nangama-theorem wama-triangle. Futhi kwi-video ye-analytical geometry ngikhulumile ngama-types of triangles, ngakhuluma ngama-theorem wawo ama-triangles. So nakuma-trig triangles because ama-triangle kusho ukuthi kune-geometry phakathi. Trig kune-trigonometry phakathi. So iyo-ke into kumele siyilindele leyo. Mawuzokhumbula kahle-ke ngithe mina it's either noma ake ngithi ngisho manje-ke it's either i-triangle i-right angled triangle noma non-right angled triangle. My right angled triangle i-triangle efana nale. Le triangle le i-right angled triangle. Sayikhuluma indaba yayo lo le angle le u-90 degrees. And ngokwama triangle sazi ukuthi kunama acute ngokwama angle sazi ukuthi kunama acute angles. Bese kuba i-right angle, bese kuba ama-obtuse angle, na yonke ke leyo nto leyo. So i-right angle sazi ukuthi u-90 degrees. So if i-triangle ino-90 degrees, leyo triangle leyo kuthiwa i-right angled because bathatha i-right angle bayifaka kuyo. So the triangle is then called i-right angled triangle because ifakwe i-right angle. Ngimosha isikhathi nje ngento engekho njengoba ngilokho ngichaza lento but akunendaba. Bese ke my non-right angled triangle, i-triangle ingaba i-isosceles triangle, ingaba i-equilateral triangle, ingaba i-scalene triangle. Leyo i-non-right angled triangle if ayinayo lo 90 degrees lo. Njengale ela oyibona ngapha le ukuthi ayinawo 90 degrees so i-non-right angled triangle ke yona. Nayi into enzakalayo ke into esiyifundile ukuthi noma into engifisa ukuthi siyifunde namhlanje ile. I-right angled triangle iyo kuphela i-triangle okusebenza kuyo iyo kuphela i-triangle okusebenza kuyo this thing usokhatho. Uyazi kusokhatho ukuthi sine is opposite over hypotenuse, cos is adjacent over hypotenuse. Uyakwazi lokho. So kuyadependa ukuthi ukhuluma ngayiphi angle. Let's say for example angle C is theta. So mangikhuluma ngo-sine of theta, mangikhuluma ngo-sine of theta ngikhuluma nge-side eli-opposite u-theta oku-side AB. Uyalibona ngesili-opposite. Bese mangikhuluma ngo-hypotenuse ngikhuluma nge-longest side ku-triangle oku-side
AC nayi hypotenuse. So AC lo usine of theta. Cos of theta ungakwazi ukumthola tan of theta kanjalo kanjalo. But lento isebenza kwi right angled triangle kuphela. Into ebalekile le ukuthi uyazi. Bese kuba iPythagoras theorem. Pythagoras theorem ithini? Ithi r squared equals x squared plus y squared. Iyo iPythagoras theorem lena noma theorem of Pythagoras. Nayo isebenza kwi right angled triangle kuphela, hayi kunoma iyiphi triangle. So njengoba uyayazi ke i-Cartesian plane ukuthi kanjani kuno y lana kuno x la. So iside elime njengo x ungalibiza uthi liwu x. Iside elime njengo y meaning eli vertical ungalibiza ngo y. Then leli yile lizoba u-r. So masithi r squared equals x squared plus y squared isikhuluma ngento kanjalo. But ayisebenzi kunoma yiphi triangle, isebenza kwi triangle esithi i-right angled triangle. Bese kuba iformula lokucalculate area, lele lithi area equals half base times height. Leli formula lithi area equals half base times height lisebenza kwi right angled triangle kuphela because i-height elikhuluma ngayo i-perpendicular height. Perpendicular height. So makuyi-perpendicular height, u-perpendicular ileshanisi le mawuzoyikhumbula kahle le. So kuno 90 degrees ofomekile uyangithola. Lo owenza ukuthi triangle igcine iba i-right angled triangle. Perpendicular u-90 degrees mawuzokhumbula kahle. So awukwazi ukuba ne-perpendicular height ekubeni triangle i-non-right angled triangle unless uzoyi-create ke leyo perpendicular height njengoba ubuke wabona senza kanjalo kwi-analytical geometry kwi-video ekhona la ku-YouTube ye-analytical geometry. Yiwo kama-formula lawa esiwasebenzisayo usokhatho noma ama-trig ratios. La ama-trig ratios. Ama-trig ratios sikwazi ukuthola ngawo i-side. That's if ngine-angle ne-side. Noma i-angle that's if ngine-side ne-side. Angazi noma niyangithola. Ngizama ukuthi kahle kahle lama-formula njengokuthi sin of theta for example is O over H. La ngakwazi ukuthola u-theta. That's if u-O no-H nginayo. Ngingakwazi ukuthola u-O that's if u-theta no-H nginayo. Ngingakwazi ukuthola u-H that's if u-O no-theta nginayo. Ihamba kanjalo trig ratio. And then na kanjalo no cos no tan. And then lona i-Pythagoras theorem. Pythagoras theorem yona isebenza ukuthola iside. So mawukuthi mhlambe nginalo iside eli1 awu2 sorry. Mawukuthi nginawo ama side awu2 ngifuna ukuthola leli linye ngingakwazi ukuyisebenzisa iPythagoras theorem. Because kumele kule equation ube na only one unknown variable leyo nto engizama ukukuvezela yona. So manginalona nalo kushuthi lo ngiyakwazi ukuthi ngimthole. No ngina any two of the three ngakwazi ukuthola the third one. Ileyo nto engizama ukuyichaza. Half base times height ungakwazi ukuthola i-area that's if une base ne height, the perpendicular height remember, or ungakwazi ukuthola i-base that's if une area ne height, the perpendicular height, or uthole yona i-height leyo that's if unani ne base ne area no 1 over 2 ke kungamkhohlwa. Cabanga ukuthi kuyezwakala. Ileyo nto ke balekile okumele uyazi. So kusho ukuthini nge-triangle non-right angled triangle? Kusho ukuthi angikwazi khona ukuthola i-angle, kusho ukuthi angikwazi khona ukuthola i-side. No, ngiyakwazi ukuyithola lezo zinto lezo ngalento okwafunda futhi ngayo mangicabanga okuthiwa i-sine rule, okuthiwa i-cosine rule, okuthiwa i-area rule. Ithi sibheke ukuthi ivelaphi i-sine rule, ivelaphi i-cosine rule, ivelaphi i-area rule, and then sizofunda ukuthi isetshenziswa kanjani i-area rule, isetshenziswa kanjani i-cosine rule, isetshenziswa kanjani i-sine rule. Ithi sibheke u-triangle ABC. Siyabona ukuthi uyi-non-right angled triangle. Kusho ukuthi azivumelekanga ukusebenzisa ama-trig ratios.
azivumelekanga ukusebenzisa the theorem of Pythagoras, azivumelekanga ukusebenzisa half base times height unless ke singakwazi ukcreate the perpendicular height njengoba wazi from the analytical geometry video. Okay, before na-ke singene kwi-sine rule, ngoba singazama ukusebenzisa i-sine rule khona, singazama ukusebenzisa i-cosine rule, singazama ukusebenzisa i-area rule because lezo zisebenza kuma non-right angled triangle. Okay, siyambona u-angle A, u-angle A nangu iside le-opposite u-angle A nali, uside BC. Lelo side lelo solibiza ngo-side A, small letter A. Uyambona u-angle B nangu iside el-opposite u-angle B nalo side AC. Lelo side solibiza ngo-small letter B. Siyambona u-angle C nangu iside el-opposite u-angle C uside AB. Lelo side soliname sithi u-small letter C ngoba le-opposite u-angle C. I hope kuyezwakala. Ngibhale la usi wami. Okay. Ithi ngizama ukudraw i-perpendicular height kule triangle yami. Mas draw i-perpendicular height soba nento kanje masingavumelana. Okay. Le i-height yethu the perpendicular height. Uyabona sengicreate manje amanye ama-triangles, ile triangle lena i-right angled triangle. Remember nalawo 90 degrees phela, angles on a straight line angithi. Sengiphinde ngacreate futhi another triangle okuyile. Ngifuna siwaconsider o2 lama-right angled triangles. Okay. Ngicela ukuthi sithi let leli side leli equals u-x. So leli side leli lizoba u-x. Sesingakwazi ukulithola leli side leli now that sesithele lelinye u-x because siyazi ukuthi leli side leli plus leli side leli equals leli side leli okuwu-c. So kuna one unknown variable la okuyileli side leli. Leli siyalazi, leli siyalazi. I hope niyayithola leyo nto leyo. Okufana nokuthi vele ungasho ukuthi lo plus lo equals lo. X plus unknown, siyenze kanje unknown yethu njengase primary, equals c. And then mawusolve u-c naku, c kuzoba ubani ke? Senze njengase high school is-transpose u-x, c minus x. So kusho ukuthi la kungena u-c minus x. Ngicabanga ukuthi usu-convinced ke enough ukuthi u-c minus x. So ungabuya ngisukela mangathi usufuna okunye. Asifuneni u-sine of angle A kule triangle encane le engapha kwa left. Sifuna u-sine of angle A because si allowed to use the trig ratio manje because i-right angled triangle le triangle le encane. Sine of A is opposite oku-h over hypotenuse oku-b. Singakwazi ukwenza u-h the subject of the formula kuzoba u-h equals b sine of angle A. Let's say lo u-equation 1. Sesifuna manje ukukhanda u-sine of b kule triangle le. Ngoba nayo i-right angled triangle sivumelekile usebenzise i-trig ratio. Ngikhetha u-sine njalo ngoba i-sine rule le. Asimenzeni ku-sine of A, of B. Sine of angle B equals opposite is h over hypotenuse u-a. Singakwazi ukwenza u-h subject of the formula kuzoba ubani a sine of angle B. Asithi u-equation 2 lo. Into enginotisayo ngo-equation 1 no-equation 2 bowu-2 balingana no-h. So njengoba u-h elingana nalo h lo, kusho ukuthi lento iyalingana nalento le. I-maths esho leyo nto le. So ngingakwazi ukuthi ngithi equation 1 equals equation 2. And that is to say ke b sine A equals a sine
ngakwazi la ukuthi ngidivide ngo AB throughout. Mawuthanda ubungaqala udivide ngo B throughout steps sokuqala leso bese udivide ngo A throughout steps ses2 leso. Akunankinga nalokho, but ngithi sisenze sivele sidivide ngo AB ukuze izoba lula. So mangidivide ngo AB ngapha nangapha uyabona yini ukuthi uB no B bayakhanselana, uA no A bayakhanselana. Ngisala nobani? Ngisala no sin angle A over A equals sin angle B over B. Yiyo ke sin rule le. But ke lento iyiqiniso na for usin C over C. So this is true for usin C over C as well. Ibalekile ukuthi uyazi leyo nto le. Ungathatha ke any two combination ke la ofuna ukuyisebenzisa. Let's say mhlawumbe decide ukuthi okay le angiyifuni lena because you can't have two equal signs ku equation A1. So mawuthi awuyifuni le kusho ukuthi uzosebenza ngale. I hope niyangithola. Mawuthi mhlambe wena okay ngifuna le combination enye mhlambe lo angimfuni kusho ukuthi uzosala nale 2 le. Mawukuthi mhlambe wena uthi angimfuni lona kusho ukuthi uzosala nale 2 le. I hope niyangithola. I-sign rule yiyo ke le. Isebenza ukwenzani i-sign rule? Ku very obvious lokho. Isebenza ukuthola ini? I-angle. Kungaba yile noma ile noma ile. Isebenza ukuthola ini? I-side. Kungaba yile side noma ile side noma ile side. So depend ukuthi ufuna liphi. But remember uthatha i-combination of izinto eziwu2 lapha. Unknown variable ibe 1 ke bese uyalisolve ke lelo side mawufuna iside, solve i-angle leyo mawufuna i-angle. I hope niyazi ukuthi i-angle isolve kanjani lama ukuthi mhlambe i-attached to i-ratio okuwukuthi mhlambe sin of theta equals 1/2 for example kuzomela ukuthi ni shift kwi-calculator sin 1/2 u-arcsine lo bese kuthola u-30 degrees i-angle yakho le. I hope kuyezwakala. I-sin rule le bese kuba yenye okuthiwa i-cosine rule. Ithi siyibheke i-cosine rule ukuthi ihamba kanjani. Okay, cosine rule ngithathe yona leya triangle leya nga create perpendicular height. Remember x simthole kanjani, c minus x simthole kanjani. Sino a oku side opposite to angle A, sino B oku side opposite to angle B, sino C oku side opposite to angle C. Okay, asithathe any triangle encane sizama ukwenza iPythagoras theorem kuyo because kuvumelekile ukuthi singayisebenzisa iPythagoras theorem since itriangle encane isi right angled triangle. Izothini iPythagoras theorem? Ithi r squared oku b squared in our case, b squared equals bani x squared plus h squared. Singavumelana lapho. Ithi ngenza h subject of the formula h squared izothi h squared equals b squared minus x squared. Sithi equation 1 wethu lo. Bese ngiya kwi triangle yes2 ngikhuluma ngale triangle le nayo i right angled triangle. Ithi ke ngenza iPythagoras theorem futhi nakhona izothini? Izothi r squared oku a squared in our case equals x squared oku c minus x squared plus y squared oku h squared. Singakwazi futhi nakhona ukwenza h is subject of the formula. Simenza kanjani ke? Shuthi izogcina sithi h squared equals bani? A squared minus c minus x squared. I hope niyayithola equation 2 lo. Now uyabona yini ukuthi ku equation 1 ngino h squared, ku equation 2 ngino h squared. Ku equation 1 bathu h squared ulingana nalento, ku equation 2 bathu ulingana nalento. Since loku h squared naloku h squared noma since lo elingana no h squared nalo elingana no h squared kusho ukuthi lezi zinto zo2 nazo ziyalingana. Awuthi si equate ke ziwo h squared and h squared is h squared ngokwe maths. Ngicabanga ukuthi niyayazi leyo nto leyo. So sogcina siba nobani ke ekugcineni? Soba no b squared
minus x squared equation 1 lo equals equation 2 a squared minus c minus x squared. Bese ke ngiremove ama brackets lana ngizoba no b squared minus x squared equals a squared minus ngicabanga ukuthi niyazi ukuthi kwenzakalani la njoba kuno minus la phambili uzoyi-affecta lento ezophuma la mangenza ifoil okuzobe ku c squared minus 2cx plus x squared. So kuzomela ngidistribute no negative uma ngiqeda ukwenza ifoil. So izogcina iba ubani minus c squared plus 2cx plus x squared. Okay. Now uyabona yini ukuthi u-x squared no x squared bayakhanselana. Ngenza mistake ukuthi ngithi plus x squared laphana. Angebe nakho nje. Ngicabanga ukuthi niyayibona imistake yami la bekungamele bekungamele kube u-x squared bekumele kube u-negative x squared la. So minus x squared. Manje lo minus x squared lo nalo minus x squared bayakhanselana. Ngizama ukuthi mawungamtranspose lo uzofike be positive. So kuzoba u x squared minus x squared kube u0. Sengisele nobani ke manje ngisele no b squared equals a squared minus c squared plus 2cx. Ngicela ukwenza u-a i-subject of the formula. Mangenza u-a i-subject of the formula ngizoba no a squared equals kusho zonke lezi ziyangala kwe-equal sign equals b squared u-b squared u-positive ebevele ngala kwe-equal sign plus c squared minus 2cx. I hope niyayibona lento eyenzakalile la. Ngizama ukuthi u-a bese sidini lakhe yedwa u-a squared zonke lezi ezinye zibe sesidini lazo futhi. So ngitranspose laba abanye ke bayojoin u-b squared. Now because i-cosine rule ithi sithathe u-cos, ngicela sithathe u-cos of a kule triangle le encane. Kushuthi ngiyaqhubeka from la ngizothi but u-cos of a is adjacent oku x over hypotenuse oku b. Ngiyakwazi ukusolve u-x la ngimenze i-subject of the formula kuzoba u-b cos of a. So kusho ukuthini ke lokho from lento le enginayo lana sengizothi lapho kuno x khona ngifake u-b cos of a. So izothi a squared therefore equals b squared plus c squared minus 2c and then u-x lo okumele ngabe ngiyambhala usezo replacewa yilento le. So ubani ke kusho u-b cos a. But ke lento le ungayibhala uthi 2bc instead of 2cb uthi 2bc into eyi-1 imath uyayazi. Le i-cosine rule le uyisebenzisa ukusolve iside noma i-angle futhi nayo ngoba phela ikhona iside ikhona i-angle. I hope kuyezwakala. Kubalekile ukuthi ukwazi ukuyisebenzisa i-cosine rule. Sisazobuya kodwa kuyo. Ithi sibheke i-area rule. I-area rule remember sibe ne-area of a triangle, say triangle ABC, ibizothi half base times height if u-ABC bekuyi-right angled triangle. But nanoma u-ABC engayona i-right angled triangle singazama ukwenza iplan yo-create the perpendicular height. Njengoba besike sakhuluma ngaleyo nto kwi-analytical geometry.
inkinga ke kodwa ithi ngiboneke ukuthi mangithi half base times height ibase yethu bani ibase yethu ilento le iflow uh kuyi perpendicular height kusho ibase yethu c kahle kahle times bani times h nginenkinga ka h ngicela ukufuna h ngale triangle le ngifune usign of a ngale triangle le ngibona ukuthi ubani usign of a so mangathi but usign of angle A opposite oku H over hypotenuse oku B. Ngiyakwazi ukwenza H subject of the formula kuzoba u B sin A. I hope niyangithola. Man cross multiply. So now therefore i-area yami kuzoba ubani izothi 1 over 2 besithi C times h but h already sengiyamazi ukuthi u b sin of angle A. Nakhona ke la u b ebengabuya ngapha u c ebuye ngapha but le i-area rule le. If ungenayo i-perpendicular height because la kahle kahle by introducing a sign of an angle I was trying to hide h because h is the perpendicular height. And I would always have a perpendicular height, or we are always able to determine the length of the perpendicular height. So, bengizama ukuyihida i-perpendicular height. Uyayibona ngiso ukuthi kwi-area rule ayisekho vele i-perpendicular height. Njengoba ubona ikanje i-area rule. Ihamba kanjalo ke lento kubalekile ukuthi uyazi kakhulu, uwazi futhi nokuthi isebenza kanjani i-area rule, i-sine rule isebenza kanjani ne-cosine rule. Kanjalo no-SOHCAHTOA nayo yonke ke lento ehamba nayo. Ithi sibheke ke i-sine rule, sibheke i-area rule ne-cosine rule bese senza ama-problems. Sikhulumile nge-sine rule sathi ikwazi ukuthi sin A oku angle A over A oku side opposite angle A equals sin B oku angle B over B oku side opposite to angle B, kanjalo sin C oku angle C over side C oku side opposite u angle C. I-cosine rule ke yona ikhuluma ngento esiyibiza nge-included angle. I-included angle ile angle between two given sides. So for example mangaba no 2 lana ngibe no 5 la, lokho kwenza ukuthi angle A ebe included angle because between two given sides. Angazi noma kuyezwakala lokho. Mhlambe enye example mangathiwa kuthiwa u3 la, kwenza ukuthi u-angle C ebe i-included angle because u-C uyi-angle between lo basinikezile nalo basinikezile. I-included angle leyo u-C ngaleyo reason leyo. Nanoma bengakunikeza mhlambe la kuthiwe njoba ku-3 lana ku-5 lana for example, njoba ngenza example nje ibhedelayo bese uba nalo u-angle B ebe between lama sides awu2 esinikeziwe, kusho ukuthi u-angle B kanjalo uyi-included angle. Uyibona kanjalo ke-included angle. Once wakhuluma nge-cosine rule usudinga ukwazi ukuthi yini included angle. Okay, let's say u-angle A uyi-included angle. I-cosine rule izoba kanjena-ke if u-A included angle. If u-A included angle izoqala ngaye u-A ithi A squared iside ke lelo opposite equals laba banye ke okubani. Remember sino A lana, sino C lana, sino B. So izothi A squared equals laba abenze lo ukuthi ebe i-included angle ku B no C. Ngithembe niyangithola. So izothi nike izothi A squared equals B squared plus C squared. Bese ithi minus 2 times the product yabo laba bo2 futhi u B no C. So izothi times BC product leyo. Bese ithi cos of yena lo A lowo oyi included angle.
cosine rule ke leyo. Let's say angle B manje oyi-included angle. Sibone ukuthi cosine rule ngathini if B uyi-included angle. Ungabe uyicabanga ngibe ngiyenza ngithi. Ngoba u-B i-included angle izovela ithi B squared equals laba abanye esingakakhulumi ngabo oku-A squared nobani no C squared minus 2 bese yaba times u-A no C. Bese ithi cos of angle B ngoba uyu-B esithi uyi-included angle. I hope niyangithola. Asithi manje u-angle C oyi-included angle izovela ithini ithi C squared ngoba u-C oyi-included angle equals laba abanye A squared nobani B squared minus 2 bese ithi A times B bese ithi cos of yena lo oyi-included angle oku-C. Ingavela kanjena-ke i-cosine rule depende ukuthi ufuna ini noma ubani oyi-included angle in that scenario. Ithi sibheke i-area rule. I-area rule nayo iyafuna ukuthi ube ne-included angle. Ma ikhuluma ngosine, ikhuluma ngosine of an included angle. Bese mayithi half law times law isikukhuluma ngalaba abawu-2 abenze ukuthi leyo angle included angle ibe i-included angle. So let's say for example angle A is an included angle. So if angle A is an included angle kusho ukuthi B no C yibo abenza ukuthi u-A ebe i-included angle. Therefore izothini ke i-area rule if u-A included angle izothi 1/2 B times C bese ithi sine of an included angle ku sine of A. Let's ngiyibhale la i-area leyo of triangle ABC. The whole triangle izothi A area equals 1/2 bese ithi B times C sine of A if u-A included angle. Let's say u-B oyi-included angle. If u-B included angle izothi 1/2 bese ithi AC bese ithi sine of angle B. Ma ukuthi u-C oyi-included angle izothi 1/2 bese ithi A times B bese ithi sine of yena ke lo C lo. Lama formula lawa ke a replace lawa ma formula lawa esikhulume ngawo okube i-Pythagoras theorem okube ama trig ratios okube u-half base times height. Lezo zinto zi-replacewa yizo lezi zinto engiyiveza la okuwama sine rule, cosine rule and area rule. Udinga leyo nto kuma trig triangles ukuthi u-understand yona kuqala ukuthi awuvele usebenzise nje u-half base times height, awuvele usebenzise nje trig ratio, but i-triangle kumele kube i-right angled triangle before uzosebenzisa lezo zinto lezo. But mawuthi uyayibheka uyabona yini ukuthi i-cosine rule ithi ayifane ne-Pythagoras. Uyayibona le part le inobu-Pythagoras le part le kahle kahle i-Pythagoras eqinisweni. Nayo le part le i-Pythagoras. Uyabona. So lo u-replace ama-trig ratio, u-replace i-Pythagoras, u-replace u-half base times height. Ithi senza ama-problems ke sibone ukuthi sitholani. Ma wenza ama-problems ke unikezwa nje ama-triangle ahlangahlangeneke bese bekubuza abambuza bakubuzana noma bethi prove. Uzobona ukuthi lento ilula kanjani. Ngizocela ukuthi niyenze ngendlela engizonifundisa ngayo la. If uzoyenza ngalendlela engizokufundisa ngayo uzoba right kakhulu. Ungakhohlwa wonke ama theorem waku-Euclid and geometry owafundile. Ngikhuluma ngoyo alternating angles, cointer angles, angles on a straight line, vertical opposite angles, zonke lezo zinto ungayikhohlwa. Sisenza ama problems ke from ama past papers sibone ukuthi sitholani. Okay,
Ama-examples ke ngizowasebenzisa awakwa grade 12 but nanoma wenza grade 11 ungayibukela ngoba i-application iyafana ne-approach iyafana. Umehluko ukuthi kwa grade 12 uthi bakunikeza ama-3D kakhulu, kwa grade 11 ikama 2D kuphela. Niyazi into eyi-3D, nansi into eyi-2D, nansi into eyi-3D. Engaze ngithi niyazi kanti anazi bantu bakithi. Kumele phela ngenze sure ngabakwethu nina. Okay, so i-3D into kanjena, i-2D into kanje. Kwa grade 11 ilaba abakanjena, kwa grade 12 into ekanje. But ke indlela esenza ngayo iyafana. Kubalekile ukuthi ufunde statement ke uzolalela ukuthi bathini ngoba kuyenzeka ku statement bekunikeza information abangayivezanga ku diagram. Okay. I-diagram sinikeziwe ke kuthiwe lana ke u-P and Q ba on the same horizontal plane. Kusho ukuthi leli iphansi, this is the horizontal ground kahle kahle. Mangithatha le triangle le, this is the horizontal ground ukuthi phela i-3D. I hope niyangithola. Base bethi u-MN u-vertical. Kusho ukuthini lokho? Kusho njengoba ku-90 degrees la, lo 90 degrees vele abazivezele yena lo. Nakule triangle le enye u-90 degrees ithi ngikubonise le triangle mhlambe seku-clean. Kusho ukuthi nakule triangle u-triangle MNQ sino 90 degrees la, low 90 degrees. Because le line horizontal le vertical so kufome ku 90 degrees i-angle la njengoba nale line le horizontal le vertical kufomeke lo line lo 90 abazivezele yena. Okay, fundeke yonke into kunikezwa ama-angles, unikezwe yonke into. Okubalekile kakhulu ungawadraw ama-triangle wahlukanisa kunankinga lokho, but okubaleke kakhulu ukuthi ucheck lento abathi iprove. So njengoba sengiprove ukuthi u-MN ulingana nalento, okokuqala ngizothi mina uphi lo MN lo, nangu MN. Question yes2, ukiphi triangle? Oh, uku-triangle ithi ngudrawele yona ibe kanje i-triangle yakhona. U-MN uku-triangle MNQ, a right angled triangle. Khuluma ngale triangle le. Bese u-MN futhi uphinda abe kule triangle le. Nayo futhi i-right angled triangle, i-triangle MNP. Kusho ukuthi ngamsolva ngale triangle, ngamsolva ngale triangle le. But between the two uyaphasa unumber 1 kuno number 2. Ngoba unumber 1 already una something ephathekayo oku-x. Lo uyabona ukuthi u-empty kanjani. Ungayibuka nangaleyo ndlela leyo mhlambe. But akusiyo yodwa into enza ukuthi ngidecide ukuthi ngizosebenzisa u-triangle number 1 not number 2. Akusiyo yodwa ngizofika ukuthi yiphenye. Okay. Mawuqedile ukuthola ukuthi u-MN uphi lo abathi improve in terms of ama-triangles, njengoba sibonile ukuthi kuma-triangles awu-2, usuzothi wena okay, yiphi ki-triangle, okay, usuzothi wena okay, njengoba bethi ngiprove u-MN, bathi ngimprove ukuthi ulingana nani? Ulingana no-D, ulingana no-sin X, ulingana no-sin Z, khona no-Y khona lapho. So izinto engiyibonayo manje kulo MN abamfunayo ukuthi kuno-D, kuno-X, kuno-Z, kuno-Y. Kanti u-D ukwenye i-triangle, u-Z ukwenye i-triangle, u-Y ukwenye i-triangle engahlangene ne-triangle eno-MN. Lezi zinto lezi zikule triangle le. I hope niyayibona leyo nto le. Zikule triangle PQM. Okuwukuthi la ngino Y, la ngino Z, la ngino D.
kusho ukuthi in other words kuzomela mina ngiyithathe zonke lezi zinto lezi ngiyibuyise kule triangle eno MN so that ezoproveka ku MN ngendlela kaproveka ngayo. Uyibuyisa kanjani ke lezi zinto ku triangle eno MN? Ucheck into common between the two triangles. Kusho ukuthi now remember ngichoosele because inano x and x is part of the solution yami. Besides le reason ebengisho ekuqaleni ngichoose le triangle le. So ngithi manje ngoba ngibonile ukuthi izinto eziningi engiyifunayo kulento abathi ngiyiprove ezikule triangle leka PMQ. Kuzomela ngiyithathe ngiyilethe kwi triangle ka PMN. Ngiyiletha kanjani ke lezi zinto lezi? Ngicheck ukuthi yini common between the two triangles. Into common yini uside PM. Ukhona kulama triangles O2. Okusho ukuthi kule triangle enezinto eziningi kuzomela ngisolve uside PM. Mase ngimsolvile uside PM senginaye ke nala ngenza iplan ukuthi ngifika kanjani la. Okuzobe kuyi trig ratio ke by the way. Ayobkezwakala. Lento engiyikhuluma la ngisazoyiphinda mase ngifika ku problem number 2. Na problem number 3 futhi ngisazoyiphinda na problem number 4 ngisazoyiphinda. Kusho ukuthi kuwo wonke ama problems engizobe ngiwenza ngizobe ngiapply into efanayo noma ngisebenzise approach efanayo. Okuwukuthi ke kuzomela uyithathe leyo approach leyo uyifake engqondweni yakho uyiunderstand bese uyayiapply noma inini mawudila na these types of questions. Okay, so sengizama ukusolva ke uPM kule triangle eno Z no Y no D because uPM iside engithi mina li common. Ngimsolva kanjani ke? Remember uD kumele ebe part of isolution. So I must ukuthi ngithi obviously sine rule ngoba ngeke ngithi cosine rule ngoba ayikho included angle and le in an right angle triangle so kusebenza cosine no sine. So I must mangibheka mina ukuthi kumele ngithi sin m over m so that uD ngizogcina ngimsebenzisile. And ngathi I must futhi ukuthi ngithi equals sin Q over Q so that uPM ngizogcina ngimsolvile ngoba ngisazama ukusolve uPM the common side kulama triangles lawa. Singenza kanjalo but uyabona yini ukuthi uangle M anginaye and the unknown sengi-identifyile already uPM. So kuzomela ngenza iplan ke yokuthola uangle M kulula kuyenzile igeometry. Angles in a triangle are supplementary. So kusho ukuthi uangle M izothi iqala nje ibithi uangle M u180 minus y plus z. Uyazi ukuthi iphume kanjani lento le sum of interior angles in a triangle. Mase uno angle M usungakwazi ukuthi therefore usine of M over M equals sine of Q over Q. Ngikhethe u-M because u-M uzo include u-D and u-D is part of the solution. Ngakhetha u-Q because u-Q uzo include u-PM and u-PM ilo engimsolvayo okuyi part of the solution. Ubani u-angle M sine u-angle M u180 minus y plus z over ubani side M u-D equals sine ubani angle Q uz over ubani uQ PM bese ngisolve uPM. But into engifuna ukukhumbuza yona before ngisolve uPM ukuthi how uyayibona le mfihlo le uke wafunda ngayo kwi trigonometry. If awuzange ufunde ngayo uhambe uyocheck upart 1 or part 2 we trigonometry kulama video engawaposta awu3 we trigonometry. But lento lena I reduction formula kahle kahle ukuthi usine ku 180 minus unjani. 180 minus is the second quadrant, usine upositive. So mase I reduce ke izogcina ithi sin
y plus z over d. I hope niyayithola lento le. Kufana nokuthi mawuno sine of 180 minus theta. Uyazi ukuthi reducer to sine of theta. So our theta ke is y plus z. If we understand into engizama ukukuvezela yona. Equals bani sine z over pm. Ma cross multiply la uzothola ukuthi pm therefore uzoba, remember ma cross multiply ngithi uthi denominator ne numerator kuzoba ubani lo d sine z over kuzogcina kuba over lento le, ngoba lento le ugcina uyi-times no pm bese udivide ngayo ngapha nangapha, yikho igcina siba i-denominator. So uma u-times lo nalo uzothola u-pm sine y plus z bese udivide ngo-sine y plus z ngapha nangapha igcina ebalana ku-sine y plus z. Njengamanje senginayo u-pm. Kusho ukuthini ke lokho? Kusho ukuthi ngingakwazi ukumfaka la u-pm wami u-d sine z over sine y plus z. Buka ke into enzakalayo ithi ngiyisuse lento le iphathi ye-solution njalo ukuthi phela ngizama uku-create space la. Uyabona yini ukuthi sengikule situation manje yokuthi okay bafuna ukuthi ngisolve u-mn kahle kahle, and kule triangle ka-mn senginalezi zinto lezi. So njengoba nginento kanjena ngifuna lo nginalo and i-right angled triangle. So ngingakwazi ukusebenzisa i-trig ratio. I-trig ratio khona kuzomela imthinde u-mn ngoba ngiyamfuna, kuzomela imthinde lo u-hypotenuse ngoba nginaye. So izogcina kuba yiphi i-trig ratio u-sine. So kuzoba u-sine, siyaqhubeka isibalo sethu from laphana so bese sithi sine of x equals opposite mn over hypotenuse u-d sine z over sine y plus z. Bese kuya cross multiply. Ngiyathanda ukuthi mangine fraction ongayona fraction ngimenze fraction. So that ngizothini denominator times numerator u-mn lo times 1 u-mn equals numerator times denominator. Obviously ke usine z uzoze ezoxhuma la. I hope niyayithola. Izogcina isithini ngisithi d sine, bengifuna ukuthi usine ngitheni vele bengifuna ukuthi usine x kodwa uzoxhuma la. Izogcina isikodwa d sine x ngibhale ngendlela yabo ke sine z over sine y plus z. Usuprovile ukuthole lo 5 marks. Mabethanda ukuthi bethi 5, mabethe 6 uthole lo 6 marks. Ihamba kanjalo. Okay, na i-diagram bathi determine number 1 determine alpha in terms of theta. So uyabona ukuthi alpha ukuyiphi triangle, u-alpha ukule triangle le oku triangle B E D. Nangu la phezulu alpha. Kuyo le triangle yes ukhona u-theta, nangu u-90 minus theta. So kusho ukuthi singakwazi ukumthola u-alpha in terms of theta. Sifika kanjani ke le i-isosceles triangle. So njengoba kuyi-isosceles triangle lo
nalo bayalingana since leli side naleli side elingana, angles opposite equal sides. So kusho ukuthi lana nakhona u90 minus theta. Ngiyakwazi ukuthola the third angle le in terms of these two angles noma ngisebenzisa lama angles o2 na. Angazi noma niyayithola. Okuwukuthi ke kungaba ukuthi 180 ualpha wami angle D is 180 minus the sum of lama angles o2 oku 90 plus 90 minus theta plus 90 minus theta. Bese from lana ngiyamsolva ke u-alpha noma u-angle D uzoba u2 theta. So yiyo ke into bekumele siyenze leyo. Ngicela ukuthi ngisule lana ngiyibhale la phezulu. So phezulu bengizoqala mhlambe ngibayitshele because akukho lapho abangitshele khona ukuthi u-angle E ubani. Mhlambe ngiqale ngisho ukuthi u-angle E njalo naye u90 minus theta, ngiyakubona lokho. Bese ngikhane ngizothi ke therefore u-alpha mhlambe ngingathanda ukubabonisa ukuthi ngivele phi nalo 2 theta, u90 minus theta plus omunye u90 minus theta. Mau solve ke la kuzoba 180 minus 180 is 0, theta minus theta is minus 2 theta times lo negative kube positive 2 theta. So alpha uye ke lo positive 2 theta. Kusho ukuthi ngamanye amazwi la sino 2 theta or u-alpha ke. I hope niyayithola leyo nto le. Elandelayo ukuthi asitholeni u-DE. U-DE simprove ukuthi ulingana no x sin theta. So ngidinga ukwazi mina ukuthi u-DE ukuphi okokuqala lokho ukuthi u-DE ukuyiphi triangle bese ngizama ukuletha lezi zinto kuleyo triangle leyo. How u-DE ukuma triangles awu2 ukule triangle le engiqeda ukudila nayo ephinde bekule triangle le ithi ngikuvezele le triangle akaphinda abe kuyo u-DE. U-DE uphinda abe kule triangle le. Why? Okay, yeah, yo. Senza kanjani ke? Ngicabanga ukuthi sizosebenzisa yona le triangle le engiyi-highlightile ukusolva u-DE because inayo theta, yes, inaye u-x, siyayidinga vele lezo zinto lezo. So yona le triangle le mawufunda istatement njengoba bese ngishilo ukuthi ufunda istatement bebeshilo ukuthi u-BEC ba on the horizontal plane and then u-DC is vertical kusho ukuthi la u90 degrees. Leyo nto yenza ukuthi le triangle le eno-DE esifuna ukuyisebenzisa ibe i-right angled triangle. Ngiyisebenzisa kanjani ke? Ngifuna u-DE ngino x no theta, so no opposite side ne hypotenuse side ngifuna yona, so kuzoba bani lo usin. So ngizothi sin of theta equals opposite is x over hypotenuse is DE. Bese uya cross multiply ke la usolve u-DE. Ma cross multiply bese udivide ngo sin theta ngapha nangapha uzogcina uba no x over sin theta. Usuyitholile le nto le abayifunayo. So bengadingeki even ne-link la between ama-triangles nayo yonke le nto le nade ngilokhu ngiyi-explain. Into nje straightforward le. Sesinaye ke u-DE. Siyazi ukuthi u-DE uyalingana no-DB. Kusho ukuthi u-DB naye u-x over sin theta. Kanjalo lo u-x over sin theta. Elandela equation ithi hence okusho usebenzisa lento oqeda ukuyithola ngaphezulu hence usho lokho. Show that i-area ka-D siyi-highlight ka-DBE i-area yale triangle le eyi isosceles triangle bafuna i-area yayo. How
ngino 2 theta lapha phezulu angithanda ukusebenzisa ualpha because into abathi ngishowe ayinayo alpha no theta so ngino 2 theta lapha phezulu and uyi included angle kusho ukuthi mhlambe ngingasebenzisa yena ke as inakho nje included angle yami ukuthola iarea so therefore area of triangle DBE is 1/2 kusho ukuthi izothi 1/2 bani BD bani DE bani sine of angle D. I hope niyayithola. From lapho sengiyakwazi ukuthi ngithi 1/2 ubani uBD uX over sine theta. Ubani uDE X over sine theta. Ubani uangle D u2 theta. How? Usuyakhumbula wena ufunda ugrade 12 ugrade 11 ebengeke yazi le part le ka2 theta but wena ufunda ugrade 12 uyazi ukuthi lo 2 theta lona usitshela ukuthini i-double angle identity okusho ukuthi from lana sengingakwazi ukuthi ngithi 1/2 lo times lona is x squared over lo times lona sine squared theta bese ngiyamshintsha ke lo sin 2 theta ifunda kwa grade 12 leyo nto leyo sin theta cos theta ushintsha kanjalo bese ngokwemaths siyakwazi ukukhanselanisa lo 2 nalo 2 kuvumelekile siyakwazi ukukhanselanisa lo sin onke nalo oyi1 la kugcina kusela ubani kusela ux squared cos theta ku numerator over sin theta kwi denominator kubantu abajwayele ukuyenza imaths bazokhumbula ukuthi ucos theta over sin theta ulingana no1 tan theta ngoba anibenzi ocot but kwa grade 10 ngiyacabanga ukuthi mhlambe bake banitshela ngocot oku1 tan ngizama kahle kahle ukugcina ngifike la kulento abathi ngiyiprove so kufana nokuthi kuno x squared times 1 tan theta okubani this is over 1 oku x squared over tan theta usuprovile ke ukuthi area ilento abathe iprove ihamba kanjani ama marks nje lawa okudlala mawabhekisisa kahle so kumele nenze sure ukuthi ayinihluli lento le kahle kahle kumele ngaba ngisawenze namanye ama problems ama examples but ithi ngenze mhlambe a few bese ke nginishiya kanjalo bathi siprove ukuthi usin W ulingana nalento le okay ufuna istatement bazosho ku statement ukuthi uBGA ba on the same horizontal plane and then uTG is vertical leyo nto le isho ukuthi la u90 degrees lana nalana futhi u90 degrees kusho ukuthi uTGA is a right angled triangle uTGB is a right angled triangle okay kodwa bafuna bona ukuthi siprove ukuthi usin W uyilento akayiyo usin W unginikeza lama vibes ukuthi okay kusho ukuthi kahle kahle kuzomela isin B over B ngoba usin B is sin W ngendlela engiyibuka ngayo okay sengim-identifyile ke lo abathi ngimprove njengoba kade ngisho ukuthi ufika u-identify lento abathi prove ukuthi ikiphi i-triangle i-triangle BGA u-W lo abakhuluma ngayo now ngidinga ini manje ngidinga ukuchecka ukuthi bathi ngiprove ukuthi lingana nento enobani ngokubuka kwami ngibona ukuthi mina ino x and u-x ku-TGB triangle TGB ino y and u-y ku-triangle TGA bese iba no50 ke u50 ngicabanga ukuthi uzophuma because of lo 130 lo ngoba inamba ngiyibona iku130 mhlambe mangifuna le angle izinto ezikanjalo bese kuba uW uy bese ngikhulumile ngaye ukuthi ukule triangle le enye
Okay. So mina kuzomela ngizama ukulinka lama triangles o2 ile triangle sengibonile ukuthi kuzomela ultimately ngisebenzise yona bese kuba ilama triangles lawa anezinto engiyidingayo ngithola ilink between wona nale triangle yami between wona nale triangle yami. So uyayibona ukuthi link ukuthi uBG is common ku triangle BGA and BGT. uBG is common. Kanjalo futhi uGA is common ku triangle TGA no GAB. I hope niyayithola leyo nto le. Okusho ukuthi kuzomela leli side leli ngilisolve, kuzomela leli side ngilisolve. Kanjalo ngizobe ngimthathile ku y lona ngamletha kule triangle engi-interested kuyo. Ngizobe ngimthathile u-x ngamletha kule triangle engi-interested kuyo. Ngoba into engiyisolvayo inabo o-x nabo y. I hope niyangithola. But-ke manje-ke buka asibuyeleni kuyo le shandisi le ukuthi mangisolva lo ngizomsolva ngayiphi i-trig ratio ngoba yes ngi-allowed ukuyuza i-trig ratio lo mangimsolva ngizomsolva ngayiphi i-trig ratio because ngi-allowed ukuyuza i-trig ratio. Into engiyibonayo engaba yihinti la from lento abathi ngiyiprove ngibona u-x uhamba no-tan okungenzeka ukuthi bathathe u-tan of u-x kanjalo no-y ngimbona u-y uhamba no-tan okungenzeka ukuthi ihinti leyo ukuthi u-y uhamba no-tan. Ithi ngizame-ke ukuyenza kanjalo ngibona ukuthi izongifikisa kuphi. If ngirong kusho ukuthi kuzomela ngicabange ngenye indlela i-maths injalo. But obvious angikho wrong sengizama ukuchazela ukuthi ungakusabi nokuba wrong mawusafuna ukucheck ukuthi into iyasebenza yini. Iba umdlalo omuhle izibalo ziba umdlalo omuhle ngayo leyo nto leyo. Okay, asimthatheni ku tan of x. So sothi tan x equals opposite tg over adjacent bg. Kodwa mina ngifuna ukusolva kahle kahle ubg. So bg ngiya cross multiply kuzoba utg over tan x. I hope niyangithola. Cela ukwenza utan y. Tan y yakhumbula ngithi nakhona ngizokwenza ngotan is bani tg over bani over ga khona noma ag. Angisolve ku ag. U-ag kuzoba 1 ngiya cross multiply kuzogcina kuba utg over tan y. Isho ukuthini lento le? Isho ukuthi la sengino tg over tan y. Lana senginobani tg over tan. Ngenza mistake laphana. Sorry no tan x laphana. Tan x bese kuba utg over tan y ngapha. Angithi uyabona ke ukuthi isiyela ngakhona sekushoda ukuthi uyabona ukuthi leka sin w senginalo iside la khona kubukeka ngazi ukuthi ibingaba yinhle mangizothi sin b over b equals sin a over a because long naye mangathiwa mhlawumbe iyenzeka iplan ukuthi ngithole lo because mangithatha lo 130 kuyafana naye lo and manje ngi-interested kulo x lo so angikwazi ukumshiya ngaphandle sengimlande kude kanje so ngicabanga ukuthi kuzomela ngithi sin b over b equals sin a over a but u-angle a angakabi naye ithi ngimthole angle a ngibatshela ukuthi ngiyazi njalo u-angle a ukuthi u-180 minus bani 130 plus w cabanga ukuthi niyayithola okubani 180 minus 130 is 50 minus w uyeke u-angle a lo 50 minus w angithi uyabona u-50 minus w useyavela okay sengithini ke manje sengingasho ukuthi sin rule sin a over a equals sin b over b sin ubani u-angle a u-50
minus W. Ubani side A? Side A TG over tan X equals ubani sin B, angle B. Angle B W over side B ubani TG over tan Y. So ukuthi ke ngenze sin W is subject of the formula ngoba uya bathi simprove. Ngwenza kanjani ke lokho? Ngicela ucreate space la phezulu khona uzoyibona ukuthi hamba kanjani. Because njengamanje seku cross multiplier into engiyenzayo. Thatha numerator ngiyitimes ne denominator, thatha denominator ngiyitimes ne numerator. Lona times nalo kuzoba ubani? Uyazi ukusolve ama fraction kuzogcina kuba uTG sin 50 minus W over tan Y equals thathe lona times nalo kuzoba sin W times TG. So it's TG sin W over tan X. Bese ke ngenza uTG subject of the formula kuyafana uyawuma nga times ngo tan X over TG ngapha nangapha. Ngicabanga ukuthi niya understand leyo maths layer over TG. uTG lona no TG lo bazokhanselana. TG lo no TG bazokhanselana. Tan X bazokhanselana. Kusele ubani ngapha kwa right hand side? Kusele usin W uthi ngimbhale kanje. Ngimbhale ngapha sin W equals bani? Yonke lento oyibona la. Okubani ke? Okubu tan X times bani? Sin W, sorry, sin 50 minus W over bani? Over tan Y. Usuqedile ukuprovile utholela uma marks amaningi mhlawumbe u5 noma u6. Angazi noma niyayithola. Balekile kodwa. Okay, basitshelile ku statement. Remember uhlezi uqala ngokufunda istatement ukuthi uQRS ba on the same horizontal plane and then uPQ is vertical. Lento isho ukuthi la u90 degrees la. I-angle yakhona u90 degrees. Nala futhi le angle lena u90 degrees. Okusho ukuthi u-triangle PQR i-right angled triangle, u-triangle PQS i-right angled triangle. Okay, akunendaba ke singadlulela phambili. Basi siprove ubani uQR. Into yokuqala wenze njani? Yom-identify ukuthi ukuphi uQR. Nangu QR, mangimbuka uQR kuma triangles awu2, uku triangle PQR, uku triangle QRS. Sengiyadlula lapho. Unani yena lo QR abathi ngimsolve? Uno alpha, uno alpha, uno alpha. Bese bane number ke lezi. Oh, kusho ukuthini lokho? Kusho ukuthi kahle zonke izinto engiyidingayo zila kule triangle le, because yikho lapho okune number khona u12 kanje. Yikho futhi lapho okungavela khona u√3, because ngibona u30 lapha uyi special angle siyamazi from trigonometry. Yiyo vele trigonometry lama trig triangles lawa. Ngibona futhi no alpha ngiyambona lapha ku150 alpha. Kusho ukuthi ngizosebenzisa yona ke le triangle le enkulu. But ukuze u12 ebe khona kusho ukuthi kuzomela ithi sin R over R. It must ukuthi equal sin S over S, so that lo abathi ngimprove ezoba i-part of into engiyisolvayo. Asenzeni ke kusho ukuthi sothini? Okokuqala sinayo kodwa angle R sisemthola. Angle R equals 180. Sum of interior angles in a triangle yakhumbula ngithi 150 minus alpha plus bani plus 30. Kuzogcina kuba ubani uyakwazi ukusimplify kuzoba u-alpha u-angle R. Sengiyakwazi ukuthi ngithi sin
R over R equals sine S over S. Bese ithi-ke sine R ubani u-alpha, uside R ubani u-12 equals sine u-angle S ubani, cela ukumfaka kuma-brackets 150 minus alpha over side S ubani lo bathi simprove eQR. Uyanotice ukuthi ayifani le neyasekuqaleni okungaba ukuthi ngithi mina okay kusho ukuthi ngingakwazi ukureduce la to say u180 minus konje iphi quadrant usine unjani. No, ayikho quadrant okuthiwa u180 minus. So kusho ukuthi lento izobuya njengoba injalo. Ithi ngicross multiply ke so that ngizo create lento ewukuthi uQR ebe yi-subject of the formula. Uyazi ke e-red izohamba ne-red, e-blue ihambe ne-blue. Ngizama ukuthi numerator and denominator numerator ku cross multiply kanjalo. Ngicela ngithola ukuthi mina uQR uzogcina ewu12 sin 150 minus alpha over sin alpha. Na into engicina kuyo. Okay, ngokusolve nje imath normally ubungagcina la mhlambe bese ungabusazi ukuthi uzohamba kanjani from la uzofike la. Okay, umuntu wa grade 11 uright la nebengagcina la vele ngokwesyllabus yakhe. And then owa grade 12 wese kuzomela ekhumbule ukuthi khona into okuthiwa i-compound angle identity. Remember lo akareduceki but uyakwazi uku-expand ke be i-compound angle. Kusho ukuthi kuzoba u12 lona, u12 lona njalo njoba ekanjena kusho ukuthi uzo-affecta yonke into. Ngizama ukuthi uzoba kanje bese ngikhani ke ngi-expanda lento le ngokwe-compound angle iyayo. Ithi sin cos eka sin izothi sin cos cos sin. So izothi sin 150 cos alpha minus cos 150 sin alpha over sin alpha. Imath njalo iyanqaba imath mawenza kanje ivele icasuke. Kusho ukuthi asizukuyenza leyo nto leyo. Now uyabona yini ukuthi ngizocela ukuthi ningivumele ukuthi ngivele ngiuse calculator la ngingalokho ngireduce le angle le. Uyayibo ukuthi angle enkulu le engaba reduced to 30 degrees. Kanjalo nale angle enkulu engaba reduced to 30 degrees. Ngicela ukungayireduce ngivele ngiuse calculator. So ngizoba no 12 bese la usin 151 over 2 bese ngiba no cos alpha minus ucos 150 root 3 over 2 bese ngiba no sin alpha over sin alpha. Yini engingayenza njengamanje? Ngiyabona ukuthi 1 over 2 i-common factor. Noma ke ngingadistributor ke u12 la ngaphakathi akunendaba but ngicela ukwenza ukuthi u1 over 2 uyi-common factor. Ngenze ngaleyo ndlela ngimfactor out. Mangifactor out 1 over 2 kuzosala ubani la kuzoba u12 times lo 1 over 2 ngimfactor out kube u6. And then la kusela ubani? Kusela cos alpha minus kusela ubani la root 3. Oh sorry ngenze mistake. Sengiyabona phela ngisase no minus la kanti lento abathi ngiyisolve ino plus. Into engiyenzile la into enza ukuthi into yami ibe wrong ukuthi lo 150 lona mawushaya icalculatorni kuba u negative root 3 over 2. So maku negative root 3 over 2 ophuma lapha ku 150 uzotimesana nalo negative bese kuba u plus la. So bekumele mina ngibe no plus la. I hope niyangithola. So root 3 lona sin alpha ke over sin alpha. Usuqedile kumprovile ku QR.
kwenziwa kanje. Angazi noma niyangi-understand. Mhlawumbe umuntu engadidekala ukuthi uyi-common factor kanjani 1/2 ekubeni la kungeyena 1/2 ku-√3/2. U-√3/2 unayo 1/2. U-√3/2 uyafana no-1/2 times √3. Okuwukuthi √3 na-ke over 1. Lo times lo is lo. Lo times lo is lo. So ngimkhiphile ku-1/2 nakhona la okuyilo 1/2 lo. Kwasala u√3/1 okuwuye lo √3 lo. Ngase ngikhiphe u-1/2 lana kwasala u1 lo engambhalanga la. Vele asikho isidingo sokuthi ngimbhale. So mangimkhipha ke lo 1/2 engithi ngimkhiphe as a common factor, uthi mayefika eze la okuno12 khona. Kuba ukuthi ke baya timesana no12. 12 times 1/2 is 6. Lo 6 uvela lapho. Bathi u-AXY are on the same horizontal plane. Bese bathi u-AC is vertical. Base basinikeza ke yonke lento oyibonayo. Kuthiwa determine u-XY squared in terms of AX and AY. Uyabo lento ka squared nje inginikeza ama vibes we yini lento le cosine rule or Pythagoras theorem because o squared ngibazi lapho. Ithi sibone kodwa ukuthi kwenzakalani. Okokuqala njengoba sidetermine lo ukuphi triangle uXY. Nangu XY bafuna uXY squared. In terms of bani? In terms of AX and bani and AY. Kusho benza u-angle A ebe i-included angle. So izothi law squared equals law squared plus law squared minus 2 law times law cos of law. I hope niyayithola le nto. Manje uzoyikhumbula kahle. Ibizothi i-cosine rule. Shothi number 1 simenza ngayo i-cosine rule. Ibizothi AX XY squared, sorry, XY squared equals bani AX squared plus AY squared. Lama side akhande 120 ukuthi ebe included angle minus 2 times wona lawo ma side u-AX no AY yiwo lawa enza ukuthi 120 ebe included angle cos of yena 120. Okay, so nginayeko but bathe in terms of AX and AY, so kuzomela siyilungise indaba kalo uyasiphazamisa kuleyo nakhonja yethu. So lona AX squared plus AY squared minus 2 AX AY. Umreduce ke lo uzogcina ekhipha -1/2. Angazi noma niyakhumbula ukuthi kushuthi sothi cos 180 minus angithi kuzoba minus bani minus 60. 180 minus 60 kuzoba 120. So kushuthi cos of 60 oku -1/2 uvela lapho ku -1/2 wami kwi reduction formula kwi trigonometry. Okay, so therefore u-AX squared ke uzoba u-XY squared uzoba u-AX squared plus AY squared. Lo negative lo nalo negative lo basinikeza u-plus la. And then lo 2 lo nalo 2 lo bazokhanselana. So kusho sigcina sele nobani no AX AY. Iyo ke into esisale nayo le. Njengoba sisolve u-XY squared. Now sebethi ke asiprove ukuthi u-P squared uyilento akayiyo. Yena u-P squared futhi unginikeza ama-vibe we-cosine rule noma we-Pythagoras because kuno squared, P squared. Kanti u-squared ngimazi kule chapter u-squared ngimbonile kwi-cosine rule, u-squared ngimbonile
Pythagoras theorem. Into enginotisayo ukuthi u-p squared uyafana no-xy squared. Into enginotisayo leyo. Kusho ukuthi kahle kahle lento le iyalingana no-p squared lento le. Inkinga manje u-ax asamboni lana, u-ay asamboni lana, kanjalo u-ax no-ay asamboni. Kusho ukuthini ke lokho? Ba replacewe ilezinto lezi u-h no-x. Ngifika kanjani ke mina ekutheni ngifika kanjani ekutheni la ngenza mistake, sorry, utheta lana. Ngicela ukulungisa indaba yakhe utheta la. Utheta lo, okay, singenze kanje. Ngifika kanjani ke mina ekutheni kube no h kule triangle engifuna ukusebenza ngayo, kube ne number futhi no theta. Kuzomela ngithole ilink njengoba besike sakhuluma ke ngelink. So kusho ukuthi kuzomela ngimfihle u-ax ngimfihle u-ay ngokuthi ngisolve for yena kule triangle, ngisolve for yena kule triangle le. Ngicabanga ukuthi ni familiar nalento le already. So now nginobani ke? Ngino kuzoba u-tan because of lo tan engimbona la. Kusho ukuthi utheta uzoza la ngo-tan eze nabo h bakhe ke nabo 5 bakhe ke sisibone ukuthi sithola. So tan theta equals opposite over adjacent of ax. So ax is h cross multiplier over tan theta. Ithi senze leya any triangle. Le any triangle izothini nayo izothatha u-tan. Tan theta equals yona ke izothini equals AC. Izothatha wonke u-AC. Le triangle le izothatha u-AC wonke. And u-AC wonke ubani? U5 plus h. So 5 plus h over bani? Over ay. So uyakwazi ukusolve ku-ay. Therefore u-ay kuzoba ubani? 5 plus h over tan theta. Sengingakwazi ukuthi ngizoba replace ke la ngoba sengiyazi ukuthi bawobani bayilezi zinto lezi engiqeda ukuyithola la. Asibuyiseleke sibone ukuthi sitholani. Cela create space la. Okay, so izothini ke instead of u-xy ngizofaka u-p. So izothi p squared equals ax is bani konje? H tan theta squared plus bani ay. Noma uyanotice ukuthi angisaqaleli phansi manje i-cosine rule, but i-cosine rule so ukuthi phela bese ngeke ngayisolve lento le partially la phezulu ngaze ngathola u-xy ukuthi ubani minus plus sorry ax ubani h over tan theta, ay ubani 5 plus h over tan theta. And then sengizoba nobani la kuphuma h squared over tan squared theta ma remove ama brackets lana kuphuma ubani 25 plus bani 10h plus h squared ma wenza i-foil kwi-numerator 5 plus h over tan squared theta plus ubani la h squared plus 5h over tan squared theta. I hope ni understand lang times kanje ngiremove ama brackets kanjalo. And then uyabona yini ukuthi isibalo sami sesinani manje siyi-fraction, but i-fraction yakhona ine-denominator efanayo. Kusho uvele uthatha i-denominator uyazi solve kanjani ama-fraction bese uvele u-add ama-numerator. So nginani ngi-add numerator ngino h squared u-h squared u-h squared kuzoba u-3h squared 3h squared ngino 10h ngino 10h ngino 5h kuzoba bani ngiyaba add u-15h
plus 25 uhamba yedwa. Usuprovile ukuthi phela usuprovile lento abathi iprove p squared. Okay, ukugcina sinikezwe nayo le prism lena. Uyayibona ukuthi le prism lena lama sides lawa njengaleli side leli li rectangle naleli side li rectangle, and then ngaphansi ud yabona ngathi mhlambe ngiveza ama hidden details la line lena uyabona ukuthi ihamba kanje kahle kahle. So le shape le evela la ngaphansi iyafana nale shape evela la ngaphezulu, okusho ukuthi la sino ABC triangle ABC uyi isosceles triangle because uAB basitshelile ukuthi uX, uBC naye uX, kusho ukuthi no DF uX no EF uX. I hope niyayithola leyo nto leyo. Okay, base siprove ukuthi uCE uyilento akayiyo. Konje senze njani? Samba siyom identify uCE ukuthi ukuphi. Sisebenza ngama triangle kakhulu la, mhlambe singaqala sibuke nje ukuthi ukuyiphi triangle before sibuke ukuthi ukhona la kule rectangle. Ngicabanga ukuthi singajabulela ukuqala simcheck I triangle akakuyo. Okay, ukule triangle le uCE. Bese siyadlula ke ekutheni ukuyiphi triangle siye ekutheni unani yena lo CE lo uno X ebe no alpha. So njobe no X eno alpha eno theta, yes utheta kwi triangle right velele eno CE, but uX ukwenye triangle ualpha ukwenye triangle. Nangu X ukule triangle le ku triangle ABC. Bese senze yani so zama ukuthatha uX no alpha simlethe kule triangle esiyidingayo. Sikwenza kanjani konje lokho? Ngoku identify iside elicommon kuwo lama triangles lawa. Iside elicommon yilo ke leli njengoba sibona. Kuzomela sisebenzise le triangle nezinto esiyidingayo ukusolve leli side elicommon. Kanjalo sobe sesiyibuyisile izinto esiyidingayo kule triangle esifuna ukuyisebenzisa. Ngokubuka kwami ke even nalento engiyiprovayo inginika lento yokuthi bekuno squared, that's why kugcina kuba ne square root. Kungenzeka ukuthi bekuno squared base ba remove squared nge square root. So kusho ukuthini ke lokho? Kusho ukuthi mhlambe ngingayizama I-cosine rule vele ngisolve leli side leli ualpha sengibonile ukuthi uyi included angle vele. Awuthi ngisebenze ke ngaleyo fact leyo ngibona ukuthi ingifikisa kuphi uAC. So izothi AC squared equals AB squared plus BC squared minus 2AB times BC cos of bani? Cos of B, cos of angle B. Bese sithini ku AC sifuna yena asithi AC squared okwamanje uAB ubani? uX squared. BC ubani? uX squared minus 2x times x cos of bani? Of alpha. Okay, siqhubeke futhi sithi kusase uAC squared ubani la? X squared. Okay, ithi ngenze kanje ngoba niyabona vele ukuthi kuzophuma bo x squared lapha. So x squared plus x squared is 2x squared, ama like terms lawo. So izothi 2x squared minus nangu futhi omunye 2x squared, 2x squared cos alpha. Njengomuntu we-maths usuyabona ukuthi hawu i-common factor kusho ukuthi ikhona kule nto lena, u2x squared ukhona kule term lena, u2x squared ukhona kule term. Kusho ukuthi uyi-common factor u2x squared. Ngiyamfactor out ke as a common factor. So ngizoba no 2x squared into 1 minus cos alpha. Angithi uyayibona isiyaqala iyakuhlekisa manje because lo 1 minus cos alpha nangu uyambona, lo 2 lona nangu uyambona,
indaba inalona ukuthi uzophelelaphi ke it's isiqhubeke kodwa remember lo kusase ubani kusase uAC squared lo esinayo njengamanje kusase uAC squared it is solve uAC kusho sofaka isquare root ngapha nangapha mawufaka isquare root kuzoba u2x squared the square root of 2x squared 1 minus cos alpha but ngokwe maths ke njoba be times if lo sizomtreata as iterm a1 wonke lo sizomtreata as iterm a1 singangeni phakathi kuma brackets uzokhumbula ngangakhuluma ngento kanjalo ku trigonometry part 1 okay so kanjalo kuyafana nokuthi sine square root of I product yezinto eziwu2 okungaba yile nale izinto zethu eziwu2 so mangingakwenzela iexample ngifuna ukukuvezela ukuthi ux squared uphelelaphi mangenze example mhlambe ngithi 4 times 3 this is the product okay times 3 this is the product of two numbers angithi but one of these two numbers is in a square root okubani leyo number leyo oku4 kusho ukuthi ngingasithatha isquare root sika 4 kube u2 ebuye ngaphandle u2 because une square root u3 esaledwa mawungayuza icalculator yakho ushayelo uzokhiphela lo so kuyafana ke nala kusho njengoba ux squared ngikwazi ukuthatha isquare root sakhe ngingakwazi ukuthi ngisithathe isquare root sika x as a result kuzoba bani sika x squared kuzoba ux square root sika x squared bese ngaphakathi kusala ubani kusala u2 1 minus cos alpha uye ku AC wethu lo sesinaye ku AC sesingakwazi ukuthi sizomfaka la uAC endaweni yakhe ngoba phela bezama ukusolve lo kahle kahle asimthatheni ke ngicela ukuthi ngimbhale la ngizo create ispace lapha ngicela ukuthi ngimbhale la uAC okay this is AC ux root 2 1 minus cos alpha okay sengizokwenza njani manje sengine triangle a right angled triangle u triangle ACE ngingakwazi ukusebenzisa yena ukuthola the unknown okubani okuCE yipi ke trig ratio remember nginalona ngifuna lo nginotheta opposite and adjacent utan lo nawo ke lo tan usuyavela futhi nayo so izothini ke tan theta equals CE over bani over x times root 2 1 minus cos alpha neyithola leyo nto le bese uya cross multiply kusho over 1 lona uzohamba nalona lona uzohamba nalo ngokujwayelekile so uCE kuzogcina kuba ubani ke therefore uCE kuzoba ux times tan x times 2 root 2 1 minus cos alpha usuprovile uthola ama marks akhona mayo 6 uzothola u6 mayo 5 uthola u5 but if theta is 30 degrees alpha is 25 x is lento le determine the volume of a prism if volume konje ithini from the application of calculus noma ama measurements kuma lower grade besazi ukuthi volume is area of a base times height the perpendicular height yes sinayo perpendicular njoba ku 90 degrees la 90 degrees so le perpendicular height or yena uCE or uAD uAD no CE no BF bayalingana bayiyo iperpendicular height kusho ukuthi kahle times CE and then ibase ke yona iarea yayo ibase uyayibona izothi 1/2 bese ithini ithi x sine of alpha angazi noma uyangithola cosine rule sorry i-area rule engiyisebenzisayo because ibase yami iyafana no triangle ABC ibase lento le kade ngiyenzile la lento le prism ehleli ngayo le part le yi-base so kuno x lana kuno x ngala ngemuva bese ualpha ukhona la so uyi-included angle law times law sine of alpha usungakwazi ukufaka uCE nangu CE umfaka lana uX bakutshela ukuthi ubani uyamfaka alpha bakutshela ukuthi ubani uyamfaka siyabonga thole answer